Umngane wakho ndoda. Zipho. Ngizile kwenu ushana ushana. Abafethu. Sahamba. Manje. Phile kodwa nalezi. Hayi ngiyazi. Angi-right. Awu-right yazi ukuthi uzoba right mina. Kodwa wena ngithanda into yakho ukuthi njalo uma ngikubiza kuthatha isikhathi sakho. Yindaba. Kodwa uyayithanda into yakho. Angithi uyazazi. Kusuke kwakhona izinto eziningi ezenzeke ngiyaxolisa. Kodwa nawe. Usuyajona. Wenzani kodwa nantani? Cabanga ukuthi wenzani vele? Mtshana kodwa ungafa. Manje ngicela nokuthi yabo lo uyisipini ngangicela ekhaya. Awu, manje Uthini manje? Ngicela uhambe ekhaya kodwa ngisafuna ukukhuluma nawe. Kodwa ngizoshika. Hawu, ubona right sorry. Manje ithini anti yami ithi ngifana noma ngikhipha. Yazi ngisengicabangile. Ngithola vele siyenza. Okay, ngicela i-proof. Sisi inkinga nange ngithi noma nobhuti wami engikwazi. Okay, ngicela ukupheleza. Ye wena, asambe sekhaya elibele befone. Bathanda abafana wena. Hey uyibonile ndoda. Ikhezi yadliselwa bafethu kanti Hayi bengasiphi nathi. Akuyona i-penalty. Akuyona i-penalty. Hey ma eh akuyona i-penalty asingayiyeki. Ubusuqalile Ibiza nge-advantage. Hawu advantage. Ushayile ubeshuthelani ngoba Bamdonsile. Ubeshuthelani. Besakobani-ke wena? Chakoba ndoda. Lalela. Ubona kwenzeni? Ngajona. Noba. Ba manje lo mfana mfethu. Ngiyambona. Khuluma baba balo. Zwakala mfethu ba lo mfana. Ngiyambona futhi. Mfethu yazi le ngane kade ngifone ngane akhuluma ngayo. Kodwa uma sitshela omunye mfana mina ngingayitholi kanjani? Hayi bafethu vele sihambe siye khona. Ya, kakhulukazi lo esidudla. Ya, uyena lo. Lo ngishaya ngempama enzimane. Ufuna ukudida naye ke lo. Nciphisa. Ya. Unciphisa lo. Bafethu, nanginalethi bafethu. Awusimenzeni thina kumuntu. Emuntu kini. Hayi kahle uqina wena yini manje usumuhle yini? Usuyijama. Hayi kahle. Awu, sukela nini futhi wena? Oh, ibo. Hayi kahle wena uyadla nje kona ukuthi kanje. Sukela nini ke wena? Hayi lona ye. Sakhona mhlawumbe inkulu. Ntwana ngixoxa kanje bafethu. Eplaza bafethu. Hey bafethu, nami yazi angazi ukuthi kwenzakaleni yazi bafethu. Kodwa bafethu thi ngichazele ivara yabo. Le ntombazane ngiyayichoka bafethu. Hayi bo. Izwa, azivele sizizoze ngoba niyaphika yabo. Hey, correct much bafethu. Hayi bafethu hamba manje ukhona yini kulapha? Ungamsabi mkhiphi. Hayi bafethu khuluma baba. Wena ngathi angiqala ukubona. Wena futhi lo. Kanti wena fana ungifunani vele? Akukhuza nasekuqaleni. Waqala waphuca ingane insangu. Manje sekuwena futhi. Isa lo muntu. Eh uyena lo ngishaya ngempama. Ekwani ngibhema insangu mina. Angibhemi insangu. Bona mina ubona insangu angiyibhemi insangu. Ngiyena umngane wakho ubiza bangegama. Ilo mfethu angibingelelanga ngokuqala. Abawona kwantu usuyongijwayela kabo. Ngoba ngikusaba. Lo mfana uhlezi usilethele inkinga mfana bethe kuyona le inkinga. Lo qasha imbambano. Angijwayele rice. Singakutshela wesikhalendini. Yekela lento ozama ukuyiqala sikhali. Unani vele unaleti? Sesizwa ngalo mjida lo ukuthi uyamthoka. Kanti vele wena umfunani? Awungitshele, qhamuka phi vele wena bhululu usuzobuza lento ongibuza yona. Cabanga ke ngoba kwebhuti lo mjida lo mdala. Hayi bo. Angikwazi-ke mina cabanga. Vele akumele ukuthi uzungazi. Hayibo khona ifight la. Hlangana hlangana. Imani niya xopheni. Hambe ekhaya ufuna le bafana hambe ekhaya. Imani niyalwa, imani niyaxabana niyalwa, nixabanela mina njalo. Mina yibo imani nilola mina njalo. Mina Uma belandisa ngani lo wena. hayi kahle wena bakhuluma nawe sengikhuluma. Oh, hayi yini serious nixabanela mina. Ukudina unjani? Relaxani. Relaxani, relaxani. Ngisaningaxabani manje ngiyeza konje bangihamba ngiyabuya. Bese sanibhala yikho khuluma na saniblood. Relaxani. Asha amadama namanzi. Kasho athi ngikuthola.